Zulu newspaper bo ezindaba eshisayo ezindaba eshisayo. Hey, ngiphezu kwabo ngempela mana yini ezocula ushit stendiya umfezi umenza isithutha lo ukuthiwa ushilisi uqala ngendlela eshikashilise phezulu ngayo angamzala siyeke nje ukuthi imfezi inhle kodwa angamzala ngoba baqaqene kakhulu. Yabonga umzama umthola nje manje eqeda ukuthomba nje bese ezala ushilisi angayizali imfezi. Manje lento yokuthi thiwe kuyacula yabhimba ngo-2010 ilokhujana ushilisi uzobuya thini esemdala esegukhile nevoice ingasekho. Leli lana lishuqile leli ligide lokubhubha lapha komthandeni yini azosenzela yona ngempela. Ngicela ngasimosheni ukuthi bakuthi sifuna ukuthandaza oqala nqalo ukuthi siwuthola kusihambe isidanana olamaphuzu ohluleke ukusibulala. Manje ke siyacela ngasimosheni ukuthi siyacela uNkulunkulu please